Bengingazi ukuthi kunabantu abangaka okuthola ukuthi emzini yakho semakuba abanalo ihubo. Kusho ukuthi kuleyo mizi leyo akwenziwa ngendlela uma ngabe ukuthi kunento zesinto ezenziwa la ngoba phela ihubo liwumthandazo wokhokho, uyihubo liwukuphila kwasekhaya. Ngalenkathi lihutshwa ngaso sikhathi semthamo usuke sewuvunguzisa umoya yokhokho bethu. So ke ibuhuwa aliphisana lihambe ngokufana kwezibongo. Ihube lezindlu ukuthi okay indlu yakwethu, angithi kubeza abantu bakunomcimbi bathi indlu yakwethu le. Ihuba akusilona lokuthi mhlasimpe kuzothi ngoba nakungema angayisho ukuthi kungema semandeni bonke ngebasemandeni bazoba nehubo elilodwa, cha. Ihuba kuzona izibongo, ihuba akuwona umphendu, ihubo akusona isigeke. Ihubo into isikhathi esiningi amahubo aqala ayecula hlasimpe ngokuthatha kwentombi ithuthwe, mhlambe eculwe ngenkomo, mhlambe kuthiwa lezo nkomo zawela lomfula zaya ngaphesheya komfula, mhlambe kushaba elifazane bese evuma bese kuvunywa ke futhi kuthiwa engani siyobuya ngoba ngesamadoda zayi ngeke simuke nomfula. Ngiyalinganisa likho ihubo elinjalo. Ngenza umzekelo ngoba ngenzela ukuthi abantu bebe nomqondo ukuthi ihubo lisuka aliculwa futhi noma ihubo ukuthi ungavese uliculwe nje noma yini. Mhlawumbe kuthiwa leyo ntombi yahamba nomfula. Le yanto eyihubo ngisho ngibonile abanye bebala ubaba uMbuso Khoza. Angeke akwazi ubaba uMbuso Khoza ukunceda ngehubo mhlawumbe la kwangithi noma la kaKhuzwana noma mhlawumbe la kaMzwana noma mhlawumbe la kaMsima ngoba ihubo lithola endlini yakwenu, hayi kibo bonke okhuzwayo. Ngizoke ngiyakhele uphenyo ke le yokuthi unalo khona ukuthi uyiqambele wena izikulwane salapho ukuze kube ukuthi ke yonke into yakhona kuba nesixazululo ngoba abantu abaningi ihubo banalo. Ilona phela linyakazisa amathamba asalala ngoba kusuke kunezigameko ezithile ey'suke mhlawumbe uma ukuthi intombi yathuthwa ogana phesheya komfula, mhlawumbe uma ukuthi kunomkhulu la othotho akangcwatshwanga kahle, mhlawumbe wadliwa amanqe, mhlawumbe bese kuthiwa lowo mzimba owalala elokhuzaneni endle wadliwa amanqe, mhlawumbe uma beyiqala. Uyabona, ngifuna ukwenza umzekelo ukuthi lisusuhle mvane ngoba lisuke liwumkhuleko, liwumthandazo wezimo ezenzeka. Akushiwo ibongo, akushiwo ukuthi unomadumehle ukubongela lokho. Ngiyaxoxa ukulinganisa ngenkosi ukubongela. Ihubo liyinto nomphendu futhi mhlawumbe ngizokwenza umzekelo nje lomphendo ojwayele ukucula emzini eminingi kuthiwa senizobukani omahambe. Uyabona into esiculwa abakoti abesifazane uma beyicula laphana kunomphendu, kunehubo, kunesigeke, ayibuyele emasisweni. Isikole sesintu siyadingeka. Ngiyohleze ngisho niyibona imizi ukuthi isele emva kanjani. Awukwazi umuzi ukuphila ngaphandle kwehubo. Ihubo mangabe kuthinta into ezibalulekile, ngisho ingane iphuma komalume bayo kudingakala ihubo ezobe limima amathamba la ekhali wavusa okhokho ukuthi nayi ingane isiyambi ithatha uphawu layise manje iya kwababwayo. Ngalenkathi livunguzwa liqula ingane iphuma iphuma sekufana nokuthi umthandazo wakulabo bantu bakule. Kanti hlala sikhuluma ngehubo kanganje abantu abalazi. Ihubo libalulekile ngane zakwethu, ake nifune nithole, alihambi ngokufana kwezibongo. Ngeke nisize ngalutho ngeke nisize ngalutho ubhuti uNgobe, abantu abazimlando. Ngeke nisize ngalutho ubhuti uNgizwe. Ngeke nisize ngalutho umhlonishwa obade ngisho nje ubaba uMbuso Khoza. Nisize ngalutho ngisho ngamention obani abantu akuyibona bazithini. Ngeke nisize ngalutho nabo bazi amahuba kwabo if ukuthi nabo banawo bayawakhumbula kahle. Akekho umuntu okwazi ukuthi angakunikeza ihubo la komunye umuzi elezindlu ihubo ngoba ungemo semandeni alilodwa ihubo la khona. Sesingani sihambe siyoganisa noma mangene indonde emakhaya. Ngoba ihubo ngingalifanisa nesithebe. Esithebeni ngisho ngabe kuthiwa ngongema, kodwa uma ngabe ningayona indle eyodwa kuzobonakala ngamakhosikazi amanye engasahlala esithebeni bese kushiwo ukuthi hayi akusiwona phela wendle eyodwa. Ukuthi bafetha ngalo noma nayeza, kodwa khona izokwenzeka iplan ngoNkulunkulu emuhle ukuthi sibe nezindawo la sizohlanganela khona ngoba okubalulekile ukuthi sikhulume ngento abanye beyibone beyizwe besibone futhi. Yikho ukuthi vele isintu abantu abaningi abasinaka abanendaba naso, kodwa impilo futhi yabashaya. Yabona, so ke isihubo
akusiyona into enicabangayo, akusikhona ukubongela mhlawumbe uthi ngoba ngake ngasiqeda uhlabaza emshango kwamasha zibongo lezomkhulu uthile okuzosho mase kuthenyelezwa kuthiwa intombi zaphesheya zomfula nahamba nawoqoma le ngoba nakho nithuthwa omama bakuleyo ndawo engabe sengifisa ukwaseniganile nizibongo lezo engafani ihubo yenye into umthandazo wasekhaliculo noma kwenze njani kuhlengezela inyembezi kuvuka uhlemvana. Hamba ku-YouTube Inkosi Embona Zulu 2, hamba ku-Facebook Inkosi Embona Mfokangema, uphinde futhi ku-Facebook uthi Hlomo ka 234. Siyabonga ngethuba.